Uyabona wenganza kwethu le ngiyizela direct. Uyangibona abantu abaningi ade beqiniwe ungibona ngigqoke iregala yomkhonto wesizwe. Uyabona nje ngizokukhombisa yabo leli kepisi elami. Leli kepisi leli elami ngedwa libo libhala ukuthini uCapricorn. I live and breathe ukuba iCapricorn. And when I do things ngizenza ngendlela eyenza sense. Uyabona inganza kwethu irevolution ebafethi bukhuni. Yabona futhi uma uyisiqala phansi uyiqala from scratch. Lalela izoba bukhuni. Uyabona kule nhlangano esikuyona umkhonto wesizwe njengamanje siyabuilda. Ake ngasho ngathi yabona mawubuilda number 1 imoto leka simende le ozokwenza ngayo foundation. Uma ungayimixile kahle yazi ukuthi leyo ndlu izodilika. Ngoba mhlambe isuke inamagabade noma inamatshe angafunakali phakathi noma njena nosimende mhlambe usu expire noma kuyini kuningi. Inhlangano iyabuilda njengamanje. Ngifuna ukuyapi na ngifuna ukuya kulento yokuthi abantu balokhu bethi nathula amaphumulo kuyasha endlini. Uyabona kukhona izinto okufanele uyiyeke zithi play out. Ungayingeni. Especially abanye bethu njengami nje. I'm a person who doesn't take sides. Angizile emkhontweni ngamasayidi noma ngithi ngizoncetheza kubani noma ngizothanda bani. Emkhontweni ngizwe entweni eyodwa. Angizile kumkhonto A, angizile kumkhonto B. I'm not a parallel structure, ngumkhonto wesizwe. Yabo? Ngize ngento eyodwa nemandate eyodwa yokuzomela umuntu omnyama nokulungisa nokumela iqiniso lomuntu omnyama. Angizile ukuthi ngizothanda bani ngoba nakho in ngizothanda bani. Yabona when you start doing that already when you are monetizing something, when you are thinking of a salary, you are thinking of a position, ukuthi angiyiplace ngala ngoba ngiyabona ukuthi potential ukuthi ngithole something ikhona. But when you stand your ground like abanye bethu where we stand our ground and say sizele umkhonto wesizwe, asizele usibanibani nosibanibani sizele umkhonto wesizwe. So uma kuwushe endlini kukhona ezinye izinto kufanele uyiyeke zithi play out. Sometimes lezo zinto lezo zisuke uthola ukuthi zizosiza emva kwesikhathi. Yabo? Uthola ukuthi izenzeke ngenhloso ethizeni. There is a question that abantu abaningi abayibuzayo, even abantu abaku social media laba aba prominent abama influencers amakhulu. Yabo? Abayibuzayo ukuthi what triggered this? Eningi letha sazi. But yonke into ekufanele ukwazi ukuthi uma yenzeka and yenzeka publicly isuke inenhloso ethizeni. Isuke ine direction la iyakhona okuwukuthi khona la kufanele ilungise khona. Ngesinye isikhathi kuyaye kuthiwe utshani obulele livuswa ngomlilo. Yabona? So ke lento yokuthi nathula indlu esha bafethu when umuntu ostick entweni eyodwa neqiniso nokulungisela umuntu omnyama sticking to one mandate. Yabo? Uyohlezi uyibuka iprocess uthi yazi angiyibuke le. Angithathi masayidi. Yabo? Akekho ke umuntu mawunjalo okuwukuthi uma kanjalo uma eqinisweni umentweni eyodwa oyomfonqela isiqoqo, oyombiza ngomhlonishwa, oyomkhothamela. La emkhontweni people come and go.
yabo. People come and go because kuyabuildwa. Hey, isekude le ndlela, isekude kuningi okusazokwenzeka. Yabo? Ngike ngakufonelwa enye yama leaders abantu abane significance enkulu la emkhondweni. Wang advisor ukuthi ngidlulise umyalezo kwenye indoda. Wathi mtshela ukuthi umfowethu akehlisa ulaka alungise isimo. Ku right, all is well. Angizange ngithathe ngokuthi mhlambe mina lo muntu kukanjani phakathi kwami naye mhlambe ngiyile kuyena ngoba ngiyamazi umuntu onjani. Ngiyayazi inhliziyo yakhe. Ngiyabazi ubuntu bakhe. Ngathi mfethu uthiwa ngidlulisa umyalezo kanje. Yabo? Angimfonqele isigqoko. Uyazi futhi naye. Ngoba ngilo muntu omala. Ulayini owodwa. Uma ungangithandi, ungangithandeli ukuthi ngumuntu omene oyodwa noma ungabathanda abantu abamentweni eyodwa bamele iqiniso. Usuke uyilo muntu kahle vele oyihypocrite. Yabo? Usuke uyilo muntu lona othi ngibheka ukuthi kungcono ngakephi bese ngiyohlala ngakhona. Uma sekubheda laphana adutshela ukuthi izimo izoma kanje noma zidirector ekutheni zizogcina semi kanje. Awukwazi futhi ke uma uyincethezi noma uyihypocrite ubuye uzothi eyazi nasho. Yabo? Thina esimentweni eyodwa, esimentweni imandate eyodwa yokuthi kuzolungisela umuntu omnyama. Uma iphutha lenzekile, siyakwazi ukubuya sithi hey yazi ayilapha iphutha ngishaya udaka la. Ngoba umentweni eyodwa. Yabona? Kodwa mawukuthi wena uyile nhlobo lena okhamisa kuphakwa. Uyile nhlobo lena ebona isalary. Uyile nhlobo lena ebona la kungcono ngakhona. Uyile nhlobo lena ethatha amasayidi. Awo ansuyo irevolution. Irevolution ke ikusekude. Abantu abaningi ngiyababona bayaphuthuma bayajaha. Sisenonyaka. Ake sithi nje sinonyaka no almost 3 months. Sikule nhlangano. Sinonyaka no asikakafika indawo kusekuningi okusafanele kupolisheke. Kusekuningi okufanele kulungiswe. Enye into engiyohlezi ngisho ukuthi we are fighting a bigger beast. We are fighting a bigger beast who has big pockets, huge pockets. Baba placeile abantu babo on the ground. Baba placeile futhi baba place from the top to bottom. If I'm saying top to bottom, I'm calling from the bottom to VDs. And labo bantu labo kuze uba identify, it will take eyangazi isikhathi esingakanani. And ngisho ngaba identify, they will add more. Yabo? So yikho ngithi kusebukhuni, kusekude. Into kuphela eyoconvince ukuthi labantu nabo babe nenembeza, babe nenhliziyo bayobona ukuthi is by us doing right to abantu ukuthi sikhombise i-direction ehamba ngendlela e-right. Inhlangano kufanele uthethe amasayidi. Ize enhlanganeni ngento eyodwa le ene vision, i-vision yenhlangano. Ama leaders amakhulu ayathula. Phithi ukuthi awabuzwa wona uthulele. Yabo? They don't get question futhi ngisho mase bekhuluma edlangalaleni ngoba khona abantu abancethezayo. Ukuthi awuyena wayesekhuluma ngoba abanye naba discredita nje kanjani. Utshani obulele buvuswa ngomlilo.